Ngibingelele kuphina kuphila kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili Umkhanya Kude TV. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakho ehamba phambili Umkhanya Kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Bajabule abathandi bomculo laphana wengane zakwethu. Ingathi bebona uLuve ehlangane nemeya kaZwelonke. Imeya kaZwelonke iciko leli elicula uShuni oCishufane nokaLuve laphana wengane zakwethu. Basebenza ke namaciko laphana azimbange ke laphana wengane zakwethu. uLuve unokusebenza noKhuzani. Imeya kaZwelonke laphana sibonile laphana wengane zakwethu kunengoma esanda kuphuma ekamthandeni ayicula nemeya kaZwelonke laphana ethi Majida. Lokhuyana ke abantu einkundleni zokuxhumana bakuncomile ke le nto wengane zakwethu ukuthi bahlangane laphana. Khumbula ukuthi kusanomsindo laphana yokuthi kulwe abantu abasondelene nalamaciko lawa okungamagidangoma abo laphana wengane zakwethu. Lokhu kwenza ukuthi laphana wengane zakwethu ukuthi kwehla umsindo ngoba nalezi insizwa ngoba khona umsindo laphana einkundleni zokuxhumana babanga wona lo Shuni wabo laphana wengane zakwethu. Lapho khona uLuve yaze waveza ukuthi ena umuntu mayicula uShuni wakhe kufana nokuthi umbulala ephila ke laphana wengane. Soze wayivumela ke lento laphana uLuve okuyinto enhle kakhulu ke leyana abayenzile ukuthi bahlangane baxhawulane laphana wengane zakwethu. Ngiyafisa mina ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ke sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Now uyazi kazi yapinde ngena lwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala ngalala imbuzi ngayishaba ngakhaya notshwala besintu bheka nalo